Ngibingelele kuwe mlaleli ngathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe laphana-ke ukuthi uma ngabe usamusha leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucinezele ibhathini u-subscribe button. Subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje akusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzothola zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. Sizokwenza into ey'ningi esizoyishintsha. Sizoshintsha ngisho lezi zinto okuthiwa ama-township into cities. Akwazi ukuthi abantu bokufika la they stay in the cities. Thina abantu bokuzimekela sihlala e-township. Wow. Kanti kuba abantu emakhaya lapho esakhe khona sizoyeka ukugibela siyofuna umsebenzi eGoli noma imali. Sizokwakha amafeni lapho akhe khona abantu emakhaya. Izinto esizenza lapho bezona siyithumela kude. Asidlali nakancane nje. Ngimzwile udadewethu lokukhulumela nezingane. Soshintsha yonke into. Ngoba senajwayela izinto ezithephethe lezi. Nokelithi kuze ubuhlungu kancane mase yishintsha. Ngoba senajwayela izinto ezithile. Uyazi ukuthi namhlanje ubona ngibelethi nje yini. Bengibhekene nomqulu esiwenzayo bomkhondo wesizwe. Khona umqulu lokuya abantu abaqhamuka ngabo bethana abantu bathi kuzoba nje sengukhohliwe ukuthi kwenze kuthiwa yini. Kuthiwa konje. Manifesto. Manifesto. Sakha imanifesto. Sakha imanifesto izwa masikhuluma. Kuthi thini ngogogo impesheni izolithini. Akukho gogo lapha ozothenga iholizo imali siphelile. No, ngeke ngitshele ukuthi izothenga ithini. Kodwa siyalapha. Ngoba ogogo nomkhulu basuke sebesesigabeni sokugcina sokuphila emhlabeni. Sokufanele sibone